ndoni yamanzi. Ntokazi mshukumisi wegazi, iphimbo lakho lingibonisa ubukhazikhazi. Wena ungenza ngibe manzi ukuthi ngithini ngivele ngingazi. Vele ukuthi mangiphuza amanzi ngipholisa ingqondo ngibuyisa amazwi. Ngifuna ukukhipha la mnanda lesinjabulo kuwena elibanzi ntokazi enyathela ngabantwana phansi. Kukhala ubutotsi intofontofo yazi uyangicofa uyangichaza ngaphakathi. Bengahle ngithinde ngendlela engemnandi ngabe ngibathukile abaphansi. Nkosi mdalo wadala le ntokazi enobuhle ngaphakathi igugu lomphakazi. Ntokazi ngicela umamatheke veze uthotho nemele uthole indondo ebantwini abahle sithatha isicoco. Mabaye ngumhobholweni omuhle njalo bengisizokufanisa nenyanga ngoba ebusuku iyakhanya ngibona indlela ekhaya ntokazi. Bengisizokufanisa nenkonkozo enkulu ilanga imsebe yali igijima nemfudumalo. Indlela ohamba ngayo, ohleka ngayo, okhuluma ngayo iyawugculisa umphefumulo ngaphakathi. Kuthi cosololo ubuthofo ntokazi. Wena khula njalo uhambe ngodontolo. Kunethi simvula enjabulo nothando. Soyikhongozela ngemphongolo yasophongolo ntokazi. Njengembala enhle eqhakaza. Qhakaza njengokuqhakaza kodwa ungandizi. Ngoba wandizi uzondizele idilini zokudilizela odakeni ntokazi. Tumelo the poet, uSonkondlo Zokhayela.